Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunzi bantu kubingelelayo ndlalifa ezulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa. Muhle uyinqaba ngosuku lokuhlupheka. Uyabaza abaphephela kuyena. Nahume 1:7. Ngiyacela ukuthi ngiphinde ngigcizelele bangcwele ukuthi njengamanje asithumele ama-messages, asenze lutho nje. It's only for 24 hours. Oqala ekuseni namhlanje, kusasa sobe sesibona ukuthi what is the way forward, siyaphi ngempela. Ngiyabonga labo asebengenile ku-Telegram. Ngiyabonga kakhulu. Qhubekani ningene ngoba masike samuva saya ku-Telegram. Ayi kuphelile-ke ngo-WhatsApp. Mawusahlezi wena ku-WhatsApp, ayi angazi-ke mina. Wanjama njengoba esinikisela nje benza yonke lento inkinga. Bese ngikhala ngalabantu abazalwana angazi umbayilalela inkonzo noma bayilalela ama-voice note ami. Babhizi bathumela ama-messages. Kodwa ngicelile ekuseni i-message ufana ngabe uvuke ngayo eshoyo ukuthi sekuvalwe enye inamba futhi le besisebenzisa. So-ke ngicela-ke sime nje ukuthumela ngoba le phone le engizokuthumelela ngayo inkonzo manje ku-WhatsApp inamba endala sisebenzisa ngiyeke ngoba isigcwele. Manje masothumela kuyona soyigcwalisa bese kuba nenkinga mhlawumbe futhi angazi. So ngiyacela nje ke sithobe silalele. Khona bebeletha ubufakazi entathakusa nobulethwe late izolo buvaleleke kuleya phone ngoba bengithi ngizofaka ntambama namhlanje. Hey, izinto zibhekile zabheka le. Kodwa-ke bafowethu owecebo akaqedwa, sisho njalo enkonzweni yabefundisi. Icebo likaNkulunkulu alivinjwa. Hayi akekho futhi ozolivimba. Ngisho sebethanda sebekhala ngeke balivimbe. Ilokho nje engikwaziyo. Ngakho-ke ngiyacela sime ukuthumela noma yiluphi uhlobo lwe-message. Ngiyacela sime nje. Nami ngiyanikhumbula engafisa ukuxoxa nani kodwa-ke sime bazalwane silinde ukuthi kwenzakalani. Hhayi ake sime nje silinde. Khona sebeqhubeka ku-Telegram bayangibhalela, hawu kodwa Nkosi yami. Kodwa abantu ngokungala kwi-Telegram asicommunicate nje, asixoxe nge-Telegram. Uyangena kuphela egroupini uthule uthi du. Uyangena nje egroupini uzibone na ukuthi usukhona uthule. Ngicela ungalokhu ukubingelela Jesu Kristu inkosi ungasho lutho, uthule ngoba ungifaka phansi kwengcindezi yama-messages angenasidingo. Ngiyacela Nkosi yami. Sizothi la sisho khona sithi Telegram siyakhohlwa uWhatsApp, asiphinde sibuyele futhi kuyena. Ngakho kuzokusiza usebenzisa ithuba la namhlanje ukuthi udownload uTelegram bese uyangena kuwo. Buza kulona owakufakayo uma esengenile noma ubuze kulo wena owamfakayo uma yena esengenile. Asisizaneni nje bafowethu, silekelelane. Ngiyabonga uJesu Kristu inkosi. Ngiyacela ukuthi sikhuleke. Ake ngiguqeke. Babongcwele babolungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyathoba phambi kobuso bakho. Siyabonga ukugcinwa nokulondwa kuze kube manje. Sibeka kuwena Nkosi indaba yalo WhatsApp. Sishiyela kuwena ngoba uNkulunkulu wazi konke. Siza Nkosi nenceku yakho baba uJali athi get through lento akayenzayo ukuze Nkosi sikwazi ukuthi singabe sadlula kwabanye abantu, sizenzele into yethu osinikeze yona. Ngiyacela Nkosi ngegama lika Jesu ngithembisile. KuJohn 15:7 wathi uma ngihlala kuwe namazwi akhe ehlala kimi ngocele ngikuthanda ungikwenzele. Engikucelayo namhlanje Nkosi ukuba usilungisele indaba yokuhamba kwenkonzo. Siyambona uSathane uyalwa. Uhambe ebhodla njengebhubesi elibhodlayo ufuna zomgwinya, ngeke thina sithole. Siyabonga ngoJesu Kristu wasinqobelayo. Iba nathi-ke kule nkonzo ngomoya wakho ingcwele uJesu Kristu inkosi.
Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele, siyamdumisa. Ngiyacela siyezwini lenkosi basePhilippi chapter 2 verse 9 kuya 11 sisahlezi nje kulona. Sengiyakhumbula. Ngiyabonga kakhulu bazalwane. Baningi abazalwane abangithumelelayo amavesi 1 2 3 4 5 6 7 8 asewu-8 amavesi anama-capital letters. Noma kushiyana ukuthi ama-capital letters ani, kodwa wona asewu-8 njengamanje. Ngiyabonga kakhulu kakhulu. Nami ngifunda isifundo ngayithatha into kalula ngenxa yokuthanda uJesu Kristu inkosi, bese ngithi lona lodwa ngiyaxolisa. Ngibonge nje kakhulu laba sebengikhombisile. Abanye bathe bebe namahloni okusho bebazi, kanti abanye-ke cha, bavele bangitshena nje. Ngiyabonga kakhulu, ungabi namahloni. Kanti aningithandi nibazane, nifuna ngesihogweni mina. Nifuna ngesihogweni mina ngiqamba amanga. Hayi, ukuthi aningithandi. Hawu, yazi aningithandi. Ngiyambonga uNkulunkulu owenze ukuthi kube khona abanesibindi abashoyo ngase ngiyabona. Ngiyabonga kakhulu. Makusekhona amanye amavesi aletheni bazalwane. Mhlawumbe ukuze ungaduplicate ake ngiwasho akhona la. Ilele engikhulume ngalo izolo, Izenzo 17 verse 23, Deuteronomy 28 verse 58, uJeremiah 23 verse 6, uLuka 23 verse 38, Isambulo 19 verse 16, uMathewu 27 verse 37, uMark 15 verse 26, John 19 verse 19, noDaniel sengikhohlwe ichapter ukuthi ngigcine ngasalibhali lona ngoba belikhuluma ngomenemene tekelo ufasini. Ama-capital letter wona kodwa-ke kwakuxoxwa nenkosi ukuthi umbuso wayo ufakwe esilinganisweni wakalwa ufunyana ulula. Akulona igama i-statement, kodwa-ke masibala nje ewonke kusho ukuthi awu-9 ngoDaniel. Kodwa ngale kwalokho amanye ngigcine ngasalitholanga ithuba ngoba nami ngixakeke ngakho, angiba ngisalithola ithuba ukwa-check, kodwa ilawe sengiwashilo. Ake siye-ke ezwini lenkosi sesithandazile abasePhilippi chapter 2 verse 9 kuya ku-11 ufundeka kanje. Ngakho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezu kwamagama wonke, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, wabasezulwini, wabasemhlabeni, wabangaphansi komhlaba, nezimo zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu inkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu uyise. Izolo-ke besikhuluma ngezwe silithole laphaya kuDeuteronomy 28 verse 58 ukuthi hawu, kanti kunezifo esizithola ngoba singafuni ukulalela uNkulunkulu. Uyizwile kodwa kahle lo ndaba izolo. Ungafuni ukulalela uNkulunkulu, kunezifo ositholayo. Hayi, kasiphindeke izifo ozitholayo verse 58. Uma ungaqapheli ukwenza onke amazwi alomthetho alotshwe kule ncwadi, ukuba ulesabe igama lakhe elidumisekayo nelesabekayo elithi uJehova uNkulunkulu wakho. Awugcini ngokulenza izwi, kufanele umesabe, ulesabe igama lakhe elidumisekayo elithi uJehova uNkulunkulu wakho. Kuthiwa masilesabe leli gama. Uma-ke singalesabi, singalenzi izwi elilotshwe ezwini lakhe embhalweni, uthi verse 59, uJehova uyakwenza izifo zakho ukuba zimangalise. Yazi ukuthi ube nesifo esimangalisayo, ube nento exa kodokotela abathi abayazi. Abathi abayazi-ke le. Yabona-ke isifo esimangalisayo. Yawa, zikhona izifo emhlabeni, zikhona izifo bazalwane emhlabeni. Kwangathi uNkulunkulu angasisiza ngaphathwa yisifo ngoba ungafuni ukulalela izwi likaNkulunkulu, ungaphathwa yisifo ngoba uNkulunkulu ekushaya. Uyokwenza izifo zakho ukuba zimangalise, kanye nezifo zenzalo yakho. Anginakanga izolo. Nabantu obazalayo, kuyenzeka wena ungaguli, ugulelwe ingane yakho. Kuyenzeka wena uphile, ingane yakho igule ibe umthwalo kuwe kanti kushaywa wena. Kungenzeka wena uphile, ingane yakho ihlale ku-wheelchair kanti kushaywa wena.
ngempilo oyiphilile noma ngempilo oyiphilayo. Awubazalwane, asesudlulisele enganeni zethu ubuhlungu kubuhlungu lokho. Ingane ayizange yenze lutho, kodwa ngoba kwenzelwa wena phela ukuyiqhenya nokuyiphakamisa, uyeke ukusebenza uhambe onesana nayo, uNkulunkulu avele ayibeke kusona lesi sifo. Kuthiwa-ke kanye nezifo zenzalo yakho, izifo ezinkulu ezihlala isikhathi eside, nokugula okubi okuhlala isikhathi eside. Inkosi yami, ukugula okubi okuhlala isikhathi eside. Khulekelwe lo muntu akasindi. Ubeka izandla lo muntu kuthiwa ngegama likaJesu akasindi. Kanti kushaywa wena mzali. Mhlambe kushaywa indoda ngawe nkosikazi. Mhlambe uziphethe kabi. uNkulunkulu ayidabukele le ndoda. Abesepanisha wena ukuthi uyeke ukuyaluza, uyeke ukubona amanye amadoda, uyeke ukuvakashela abantu, awunakele yakho. Omunye ayinakeke aze ayishiye njalo igula. Kwaze kwabuhlungu. Noma iyona indoda. Gula unkosikazi nje wena oshaywayo. Uyagula unkosikazi njengamanje. Indlela agula ngayo unkosikazi ibuhlungu. Kanti kushaywa wena, kufuneka umnakekele. uNkulunkulu avela akufake ukuthi umthande kakhulu esegula umnakekele. Mhlawumbe kuze kufike la umphipha khona. Indaba na? Uyashaywa ngoba uyayaluza. Mhlawumbe futhi ugayi kanjalo. Uyaluza ugijime nesifazane oqeda vele akushaya ngokugula uNkulunkulu. Bakushiye labesifazane bakho bubhizi nabo. Ubuye uze ekhaya. Okubuhlungu nkosikazi wakho sekufanele akunake. Kodwa kushaywa wena ubuye uze ekhaya ngoba ufuna ukuze ekhaya. Yoze ubuye usulele, ubuye usuthwelwe. Awu madoda, ake siyekeni ukuganga, sidlale ngamakhosikazi ethu. Asiyekeni ubufebe nokuphinga. Hayi kuyeke ukuphinga baba, buya nganeno nje ngiyakucela. Ngoba uNkulunkulu uzokushaya. Yazi ngiyamsaba lo verse 59, asuphinde. uJehova uyakwenza izifo zakho kuba zimangalise, kanye nezifo zenzalo yakho, izifo ezinkulu ezihlala isikhathi eside, nokugula okubi okuhlala isikhathi eside. Verse 60. Uyakubuyisela phezu kwakho zonke izifo zaseGibhithe owazesabayo zinamathele kuwe. Ngizwa abanye bekhala, athi nginezifo eziningi, ngidla amaphilisi. Hayi bobusane noNkulunkulu, ubheka impilo yakho. Ubheka impilo yakho. Mhlawumbe ugogo wakho ushone egula, wongasamnaki, ovela umshiye nokudlala uphuma uhambe uyodlala, noma uphuma uhambe emadodeni. Ushiye kanjalo. Ushaywa wena manje. Hayi isondo liyajika lingawe manje. Uyakubuyisela phezu kwakho zonke izifo zaseGibhithe owazesabayo zinamathele kuwo. Yabona into mase inamathisele uNkulunkulu noma ngabe uyaphi ila. Verse 61. Konke ukugula nazo zonke izifo okungalotshiwe encwadini yalomthetho, lokhu uJehova uyakukhweza phezu kwakho uze ubhujiswe. Uze ubhujiswe. Yabona nje angazi uma mina engazi-ke sengiyasaba ukuthi ngithi ikhona lento noma yikho. Kodwa ngikhumbule kukhulunywa ngekhensa eBhayibhelini. Njengoba lithi lelizwi verse 61. Konke ukugula nazonke izifo okungalotshiwe encwadini. Ikhensa ngikhumbula ukuthi lotshiwe. Ingculaza ngikhumbula ukuthi lotshiwe. Uyashaywa ngayo. Hawu ngakhumbula. Webazalwane nginalesi sicelo bazongifakazela nabanye ukuthi ngasho namhlanje. Uma ugula udla amaphilisi, musukuziyekela amaphilisi ngoba uzogula ungasasizakali. Ngiyacela, uma udokotela ethe unoshukela noma wathi une-BP, usungena emkhosini wakholelwa ukuthi uNkulunkulu sekuphilisile, hamba uye kudokotela ayokucheka athi usuphilile ngoba uyena udokotela owathi uyagula. Yazi ngiyanicela bazalwane, nginama-report abantu kuthiwa bayagula manje kakhulu baziyekela amaphilisi.
ngiyacela ningangiqhathi nabantu, ningangiqhathi nemindeni yenu, ningangiqhathi, ngiyacela. Ngoba uzothi kusuke bekuthiwa yiloya mfundisi owathi umama amaphilisi, kanti angikaze ngisho, ngiyaqala ukukhuluma ngamaphilisi, angikaze ngikhiphe igama lamaphilisi ngomlomo. Ngaphandle ukuthi mangithi abadla amaphilisi bengena emkhosini abadle, angikaze nje ngithi umuntu odla amaphilisi akawayeke emkhosini, angikaze nje ngilisho lelo. So ngiyanicela bazalwane, ungasebenzisi inqumo zakho ukulwa nomsebenzi kaNkulunkulu, ngoba umsebenzi kaNkulunkulu uzothukeka, lizothukeka ivangeli. Uma ugula udla amaphilisi, ukholelwa ukuthi usuphilisiwe, hamba uye kudokotela uthi ngi-check-e doctor, aku-check-e bese kunikeza i-green light athi usuphilile. Hayi mina ngiyacela nje, kwaphela manje uzoba nenkinga wena yokuthi uzongiqhatha nabantu, basho konke abazokusho, mhlambe kuze kuhlaselwe nebandla noma ngize ngiboshwe, ngiboshele into engakaze ngisho. Wena uyoba necala, mhlawumbe uzobe usufile ngoba kade uyeka amaphilisi wafa. Usuvala umnyango wakho ukungena ezulwini ngoba kusele emhlabeni kuthukwa umsebenzi kaNkulunkulu. Akekho umuntu engake ngathi akayeka amaphilisi, ngoba akekho umuntu engake ngathi akadla amaphilisi. Udokotela onelungelo lokukuyekisa ngoba uyena owathi adle, ayi omunye umuntu. Futhi yenza sure ukuthi ulizwile izwi likaNkulunkulu lithi uphilile. Ngiyacela nje mina, yenza sure. Akube ukukholwa kwakho kuphume kuwe ukuthi wena njengoba ungena emkhosini uyawayeka amaphilisi, noma njengoba kunjani wenze njani. Mina okwami ukukunika izwi, ngikunika umkhuleko, kuphele lapho kwami. Ngiyacela-ke bazalwane, angabikho umuntu ozoyeka amaphilisi engasho ngudokotela. Ngiyabonga uNkulunkulu angikhumbuze leyo nto, ngiyambonga kakhulu. uNkulunkulu wami uyangithanda. Bazalwane, gadani izifo, uzihlole, ubheke ukuthi isifo esinanyathiselwe kuwe kungani. Mawugula buza uNkulunkulu kungani. Mawungena ka-accident buza uNkulunkulu kungani. Mawugqekezelwa buza ukuthi kungani. Mhlambe khona into oyenzile awuzange ulalele. Lalela uNkulunkulu. Uthi verse 58, uma ungaqapheli ukwenza onke amazwi alomthetho alotshwe kule ncwadi, ukuba ulesabe igama lakhe elidumisekayo nelesabekayo elithi uJehova uNkulunkulu wakho, uJehova uyakwenza izifo zakho ukuba zimangalise, kanye nezifo zenzalo yakho, izifo ezinkulu ezihlala isikhathi eside, nokugula okubi okuhlala isikhathi eside. Verse 60, uyakubuyisela phezu kwakho zonke izifo zaseGibhithe owazesabayo zinamathele kuwe. Konke ukugula nazo zonke izifo okungalotshiwe encwadini yalomthetho, lokhu uJehova uyakukukhweza phezu kwakho uze ubhujiswe. Masithandaze. Baba ongcwele, Baba sezulwini, uNkulunkulu wethu nomusa, namhlanje uzosikhombisa ubumqoka bokwenza izwi lakho, ngoba masingalenzi sizogula. uNkulunkulu wethu uyasithanda. Yilo naloyo nje useyoyiyela esihogweni, yilo naloyo uyoyingenela nje kuguleni, kodwa wena uyasithanda usambulela izinto. Busisa yilo naloyo olalele ngoJesu Kristu inkosi ephilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Nokho-ke isikhathi sesihambe kakhulu. Ngiyabonga bangcwele, ngiyabonga. Baba uNzibande ovalelisayo othi ube nosuku oluhle. uJesu Kristu inkosi.